Siphinde sibingelele futhi bazalwane nakule video kwelihle igama lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane endaweni zonke lapho enibukela khona. Siyabonga egameni likaJesu. Nalabo abathola ithuba lokukhomenta siyabonga. Nalabo abangakakhomenti sebebukile siyabonga. Siyazi ukuthi ke abanye baprefer ukuthi bayibuke ivideo baphindelele bangasheshe bakhomente. Abanye bathi beyizwa nje okokuqala imessage then ke ba understand lokho okushiwoyo kwi-message then bese beyakhomenta. Sibonga konke ke nokho bazalwane, siyambonga uNkulunkulu nangamathuba afana nalawa ensukwini zokugcina kuba sihlephula izwi lakhe, sihlola izwi lakhe, sidle izwi lakhe. Ilokho esikuphilelayo bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Ngifisa ke kule video bazalwane sibuke phansi kwesihloko esithi nakhu esikunikiwe kuJohane chapter 10 from verse 28 to 30. Nakhu esikunikiwe kuJohane chapter 10 from verse 28 to 30. Ngenkathi sifunda lamavesi uJohn chapter 10 verse 28 to 30 siwafunda. Sicubungula, sivundulula, sibheka izinto lana uJesu Kristu ayishilo. Uma singazi understanda lezi zinto sinokuphila bazalwane. Uma lezi zinto singazi understanda zambuleke kithi, ikhona indlela yokucabanga esingaba nayo kulena mhlambe ejwayelekile khona emhlabeni. Yipi le ndlela ejwayelekile emhlabeni? Abantu abaningi bazi ukuthi ngeke bekwazi ukuphila ngaphandle kwemali. Abantu abaningi babuza ukuthi yini ifuture yomuntu uma yabe engafundile? Yini ifuture yomuntu uma umuntu engasebenzi? Yini ifuture yomuntu uma umuntu engaphumeleli materially? Ucabanga lokho kwabantu abaningi abafakwe khona. Kodwa akusikhona iqiniso. Ukuphila komuntu akuncikile kulezi zinto esengibalile. Ukuphila komuntu kuncike kuNkulunkulu ophilayo, and uNkulunkulu ophilayo ungumnikazi wezinto zonke. Umuza kuye uzothola konke okudingayo. uMatthew 6 verse 33 uJesu usho njalo ukuthi ubaba uyakwazi enikudingayo. Funa nje nini umbuso kaNkulunkulu, ihlupheni ngombuso kaNkulunkulu. Yabona? Seek, to seek, ukufuna. Uma ulahlekelwe into ethile uyifuna awuphumuli ungakayitholi. And mase uyitholile uyayibambisisa ngoba awukwazi ukufuna into engelona igugu kuwe, engabalekile kuwe, engenasizathu kuwe, engenasidingo kuwe. Uma ufuna into ebalekile eyigugu, and mase uyitholile ungakuyeka konke okunye ubambelele kuyo ukuthi ingaphindi kulahlekele. Makuthiwa ufuna umbuso kaNkulunkulu kushiwo lokho bazalwane. Asifundeni kuJohn chapter 10 uverse 28. Sibuka izinto uJesu ayibalile la bazalwane ezisinikeza isiqinisekiso ukuthi mangabe umuntu esindiswa ufumene umusa omngakanani. Ngizinika ukuphila okuphakade, azisoze zabhubha naphakade. Akakho ongazehlwitha esandleni sami. Umuhlehlo ubuyela kuverse 27. Izini lezi uJesu akhuluma ngazo. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. Lento yokulandela uJesu ikhona nje bazalwane kuma chapters ezincwadini ezahlukene zeNew Testament. Iyona nto eyinsika, iyona nto eyukhiye uma siza evangelini lombuso kaNkulunkulu. Ukuthi mawuthi uyakholwa inkosi uJesu Kristu waseNazaretha usembusweni kaNkulunkulu, then ukukholwa kwakho kubonakala uvezwa ukuthi ulandela uJesu Kristu full time. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. Uverse 27 lo. U28 ke lo engigxile kuona. Then ke ngizinika ukuphila okuphakade. Yiziphi izimvu okhulunywa ngazo? Bonke abakholwayo inkosi uJesu.
bonke abamvumela uJesu Kristu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo zabo. Emva kalokho bazidela ngokuvuma kwabo ukuthi uJesu bamlandele imihla yonke yokuphila kwabo, badele impumelelo yalelizwe. Then labo bantu labo uthi uJesu bayizimvu zakhe, uzinika ukuphila okuphakade. Iphuzu lokuqala leli bazalwane. Uma ukholwa inkosi uJesu, uJesu Kristu sinikeza ukuphila okuphakade. Now kulelizwe bakhuluma ngokuphila kwesikhashana. Lokho kubizwa kuthiwa i-bright future. Abantu bashaya uvalo mangabe umuntu eyeka umsebenzi eke isikole ukuthi lo muntu uzophila ngani lokho bayini kusasa lakhe. Ngisho ukuthi unazo lezi zinto unazo uphumelele. Iqiniso lisobala lingaphikiseki. Uyafa uzishiye. Iqiniso lisobala ukuthi zizosetshenziswa abantu abasaphila emhlabeni. Ngokuvamile kaningi sibonile isikhathi esiningi izinto ezishiwo umuntu ngenxa ukuthi usefile, abasele ngemuva bayazihlaphaza. Akupheli iminyaka etheni zikhona sekuphelile. Ufana nomuntu mabe retire ebese ethola imali yakhe yokuretire. Abaningi awupheli u3 years isekhona leyo mali. Uyahluleka uyimanage. Uyahluleka uyisebenzisa ngendlela efanele. Iphele leyo mali. Aqale phansi abuyele back to square one, ahlupheke. Ingakho umuntu eseretire uzomqala manje umbone ukuthi ubhizi ehlwenye ukwenza amabhizinisi. Uzama ukuthi leya mali manje akhave lezakhala ubuyayibona imali yangokuyaphela. Inomoya kaMamona, uMamona kahle hle lona. Inomoya kaSathane. Imali ikhandwe ngezandla zabantu ngomqondo kaSathane. Inomoya kaSathane, iyispirit, yabona. Ikhandela ukuthi uSathane asebenze ngayo ukuze adunyiswe. Ingakho inkosi uJesu Matthew 6:24 noLuka 16 verse 13 to 15 uthi uJesu Kristu angeke umuntu akhonza amakhosi amabili. Iyakhonzwa lento, spirit iyinkosi. So ke uyaretire umuntu sekuphelile. And uma umuntu ebambelele kuyona abaningi ababinalo uthando, ababinayo inkululeko, ababinayo ipeace. Angahlupheka umuntu ikhona imali ngoba uyayibona ukuthi yehla kwi-account akafundi iphazamiseke. Ispirit lesisuke simdrive lo muntu lo. Oyisebenzisayo iphele usuke novalo ukuthi ngabe ngizophila kanjani. Siyazazi lezi zinto bazalwane. Umuntu ukhalela ukuthi mayeke isikole yeke imisebenzi i-bright future yakhe izoba njani. La uJesu akakhulumi nge-bright future eyisikhashana ezophela la emhlabeni. uJesu Kristu ukhuluma ngokuphila okuphakade. Kanti abantu ezikoleni, emsebenzini yalelizwe, emabhizinisini, emalini, engcebeni, empumelweni yalelizwe bakhuluma ngokuphila kwesikhashana kwasemhlabeni enyameni. uJesu uyadlula kulokho ukuthi uma umphefumulo wakho usudlulile emhlabeni, umphefumulo wakho usuphile emaphakadeni. Uzoyichitha phi ingunaphakade yakho, ezulwini ingunaphakade noma esihogweni. Uthi ke uJesu izimvu zakho uyazazi, ziyamazi nawe uyazazi, ziyamlandela, uzipha ukuphila okuphakade. Ngifuna ukusho lokho nje kule video. Ngizinika ukuphila okuphakade. Iphuzu lokuqala, azisoze zabhubha naphakade. Ezakhe izimvu uJesu, abangabakhe, abalandeli bakhe, abafundi bakhe, uJesu Kristu abasoze babhubha naphakade. Indaba ezimnandi ezibazalwane. Uma sikhuluma ngevangeli lombuso kaNkulunkulu, yilo ke leli. Indaba ezimnandi ukuthi masungena embusweni kaNkulunkulu uba nokuphila okuphakade. Awusoze wabhubha kuze kube phakade. Number 2. Number 3, akakho ongazihlwitha esandleni sami. You are safe forever. Once wanikela impilo yakho kuJesu Kristu, you are safe forever. uSathane ngeke akuhlwithe esandleni sika Jesu Kristu. Uma ngabe ushiya amadlozi ngeke awanamandla ukuthi akuhlwithe esandleni sika Jesu Kristu. Amadimoni awanamandla ukuhlwitha esandleni sika Jesu Kristu. Ohulumeni balelizwe abanamandla ukuhlwitha esandleni sika Jesu Kristu. Izinkabi ezinamandla ukuhlwitha esandleni sika Jesu Kristu.
ifamily yakho engayifuni insindiso njoba umukele uJesu Kristu waba inkosi nomsindisi, abawufuni umbuso kaNkuluNkulu, ifamily yakhe engawufuni umbuso kaNkuluNkulu, labo bantu labo ngeke bakuhlwithe esandleni sika Jesu Kristu. Ngizokuqinisa nje mzalwane egameni lika Jesu, siyaqinisana empeleni, nami ngiyaqina. Noma ubani, noma isifundiso, noma isikhulu, noma isicebi, noma ubani ohlonishwe, noma ushaya sibhamu, noma umthakathi, noma idevil worshipper, noma isathanist, angeke ikususe esandleni sika Jesu Kristu. uJesu usho lokho. Thatha lokho ke, right? Nansi into ofuna ukuphile ngayo, ukuthi akakho ongazihlwitha esandleni sami. Uverse 29, ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke. Uma ngabe usindiswa, uba umfundi, uba umlandeli kaJesu, ubaba behind that. Uyena uNkulunkulu owenza umusa ukuthi usindiswe, uzalwe kabusha, ube ingxenye yombuso wakhe. Then ubaba uNkulunkulu mkhulu kunoSathane, mkhulu kunamadimoni, mkhulu kunama-Sathanist, mkhulu kunama-Illuminati, mkhulu kunama-devil worshippers, mkhulu kunama-Freemasons, mkhulu uNkulunkulu ukunoSathane obuso uhulumeni, opresident, mkhulu uNkulunkulu wadala amazulu omhlaba ukunoSathane obusa ama-politicians, uSathane obusa imfundo yalelizwe, uSathane obusa education yalelizwe, uSathane oyisela nombulalo nombhubhisi. uNkulunkulu mkhulu kunabo bonke. Usho uJesu bazalwane, ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke, akakho ongazihlwitha esandleni sika baba. Bese ethi uverse 30, mina nobaba simunye. Kafushane uJesu uthi, ezami izimvu akekho ongayisusa esandleni sami, and isandla sami isandla sika baba, ngoba mina nobaba simunye. And ubaba okuyena ongiphe lezi zimvu mkhulu kunabo bonke oSathane, abantu ababi, ompheki Kristu, ababulali, bonke abantu ababi abangawufuna umbuso kaNkulunkulu. Ubaba uNkulunkulu mkhulu kunabo bonke. And ubaba uNkulunkulu noJesu Kristu bamunye. Right? Ngicela ukuthi ke mzalwane wami uqine egameni lenkosi yethu uJesu. Asiqale phansi ke. Nansi into ofuna ukuyisho ke manje empilweni yakho. Mina ngiyimvu kaJesu Kristu. And uJesu Kristu uyangazi. uJesu Kristu nginika ukuphila okuphakade. Angisoze ngabhubha naphakade. Akakho ongangihlwitha esandleni sika Jesu nesika baba uNkulunkulu. Ubaba onginikele kuJesu mkhulu kunabo bonke ababi, kusukela kuSathane nengilosi zonke zobumnyama namadimoni nemimoya engcolile, ufike phansi kubantu emndenini yethu, ihlobo zethu, kuze kuyofika phansi kubo bonke abantu abangamfuni uJesu Kristu, abangafuni umbuso kaNkulunkulu. uNkulunkulu mkhulu kunabo bonke behlangene. Akakho ongangihlwitha esandleni sika baba uNkulunkulu, ngoba ubaba uNkulunkulu noJesu Kristu bamunye. Ilokho ebengifuna ukusho kule video egameni lika Jesu, ukuthi ke masidela konke okwalelizwe ngokuthanda, ngisho njalo kwenye ivideo, uJesu wadela ukuphila kwakhe voluntary elingakho ethanda ubaba. Sidela ukuphila kwethu ngokuthanda kwethu. Akekho osiphoqayo, akekho osicindezelayo, akekho osiphucayo ukuphila kwethu kwalelizwe, kodwa sikudele thina, sikuyeke thina, sisiyekele thina ngokuthanda kwethu. And sinamandla ukuthi siphinde sikuthola ngenxa kaJesu Kristu, ukuphila okuphakade. Lokhu uJesu Kristu athi usinikeza khona. So ke siphephile ke bazalwane masihleli kubani? kuJesu Kristu, silandele uJesu, sizimvu kaJesu, sidele konke. Mhlambe nawe mawuthi akasithathe inqumo sokudela konke, bungadela konke ngesibindi, ungene embusweni wokuphila okuphakade, embusweni kaNkulunkulu ophezulu konke, ubaba wethu osezulwini, inkosi yethu kunguJesu Kristu. Bungathatha isinqumo sokudela konke, bese uhamba ngalamavesi esiwafundile, uJohn chapter 10 verse 28 to 30. Then wona uqobo waconfesse egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Right? Sengivala.
Kuneversion ethi what my father gave me is more important than anything. Ake ngicheke ukuthi lelo verse ngilithathe phi kambe. John chapter 10 verse 30, right? Okay, all right. No-ke bazalwane, kukhona la ngifunde khona, ngizolithola lelo verse egameni lika Jesu. What my father gave me is more important than anything. Lokhu baba anginikeze khona kubaluleka ukudlula konke okunye. Uneversion esho kanjalo. Thina sinikelwe ubaba uNkulunkulu kuJesu Kristu. Ukuvuma uJesu sibe ngabalandeli bukaJesu umsebenzi kaBaba uNkulunkulu. And thina sibaleka ukudlula konke okunye. Umuntu uthatha isinqumo sokulandela uJesu, umuntu uthatha isinqumo sokukhonza uJesu, sokukholwa uJesu, sokusebenzela umbuso kaNkulunkulu. Ubaluleka ukudlula konke okunye. Makukhona izinto ezibalekile emazulwini nasemhlabeni, wena ubaleka ukudlula konke okunye. Cela ukuvala kanjalo egameni likaJesu. Amen.